Molweni sanibona. Njani niyaphila? Siyaphila man. Thina sihlala sila emgwaqweni ke bafethu. Kwahlwa ke inyoka ngemisebenzi esiyenzayo. Nami sengithola nje eyisheshayo la neyiphuthumayo ezithi uPresident Ramaphosa ngo-8 uzokhuluma nesizwe. Impela nje silinde ngabovu manje, nawe mhlampe lapho khona ulindile ukuzwa ukuthi ngabe uzothini. Sonke sihlahla amehlo ngo-8 o'clock ukuthi uzothini. Babodwa abathi hhayi uyaresign, hhayi babodwa abaphikisayo bathi khohlwa ubani yena ngeke. Babodwa bathi uzositshela ukuthi le court judgment ephumile, Constitutional Court, uyayihlonipha futhi uzokwenza i-decision yokuthi lolu daba lithathe alufake kwi-review again. Mina-ke njengomfo wamkhonza ngingasho nje ngithi yila ngihleli khona ke la kwi-review. Mangithi ngihleli ngisho ukuthini, ngisho ukuthi ngikholelwa kulokhu ukuthi uRamaphosa namhlanje ngo-8 ngeke aresign. Mina ngikholelwa ukuthi namhlanje uCyril Ramaphosa uzositshela ukuthi again uthole i-loophole noma uthole enye indlela yokuthi lo daba alithathe again alifake kwi-review ukuthi libhekwe futhi again inkantolo. Angeke uRamaphosa aresign ngokwami. Uma eresignile namhlanje impela hayi angazi ngiyonipha ini, kodwa nje mina ngokwami ngimbona eresign. Akukhona nje into azoyisho ngokwami ezobe ithi review, ino-review phakathi. Mina ngombono wami ilapho nje la ngiyibuka khona. Angazi wena uyibuka kanjani. Mina ngendlela nje engibuka ngayo labantu laba be-ANC abanandaba nalelizwe. They don't care, it's about them. And uzokuconfirma lokho ngo-8 uPresident Ramaphosa ukuthi he is there in that position of presidency, not for the country but for himself and his close friends or allies. So angazi niyibuka kanjani, ake siphawule nithini nini. Uyaresigna tonight noma mina nje womfo wamkhonza ngithi cha, into nje azoyikhuluma namhlanje izobe ino-review phakathi. Yilokho engingakusho. Ake sixoxe ngale ndaba bafethu, ngilindele ama-comments enu ukuthi nisho ukuthi ngicabanga ukuthi kuzokwenzakalani ngo-8 tonight udabeni lukaPresident Ramaphosa. Ngiyabonga kakhulu, asihlangane kuma-comments. Thank you.